Njengoba sewushilo umkhatshwa nenokhuba njengoba silapha esigodlweni emachobeni kungumkhosi wentombi umkhosi womhlaba nesimo ke semthetho weCovid bekungavumelekile ukuthi umkhosi ungaba mkhulu kodwa ke ngokubuka ukuthi isilo esikhotheme sona ke manje ngokomoya noma kanjani sona besila emachobeni sabuka ke ukuthi ukuze singagcini sesiphambana nomoya wayo mama sithi sekoba unyaka ozayo ibisiduba ithi umsebenzi wayo sesiwulahlile yingakho ke ingonyama nalabo ebonisane nabo kodwa kakhulu amakhosi asemkhanya kude kanye nomasipala bakhona bathe ingonyama yayithi u27 July iyo usuku lokuzalwa iyolugubha emkhanya kude kanti kalusezufika okutheke makufika lokhu bathi ke noma kanjani kuyokwenzeka kuba kube impumelelo ngakho ke ngibone umsebenzi oshoyo ukuthi umsebenzi wobukhosi awuphathwa umuntu uphathwa umdali osezulwini ngoba indlela obekungayo awubonanga ukuthi into emenyezelwe kusele insuku ezimbili ukuba lufike lolusuku ngakho ke kube impumelelo enhle futhi sakubonga ukuthi ingonyama ithatha indawo yayo ngoba indawo yayo akekho omunye kwabakwaZulu onamandla egazini lakhe elingaphezulu kwale ngonyama ongaphathi isizwe samaZulu ngaphandle kwengonyama le esikade sinayo namhlanje ngalezo izathu ke ngithi impela engubukile umkhosi bemuhle lamakhandlela ka awu27 abekhanyiswa njengomkhosi wokuqala 37 yebo 37 bese kuba ngamabili elengonyama ekhothemene elendlovukazi leminyaka engamashumi amathathu neminyaka ewu7 yiyo ke ebimelwe ikhandlela futhi ke kungumkhosi weintombi wokuqala ke emva koba ingonyama isikhotheme bekubalulekile ukuthi intombi ziwaphathe lamakhandlela lolu hlelo lube uhlelo oluhle olumele leminyaka engamashumi amathathu enesikhombisa eseqala ke manje kusho ukuthi siqala elinye ke manje ishumi eseliyale sekuyingonyama entsha ngicabanga ukuthi isiqalo sibe sihle lesi siqale sihle kangaka sisinikeze ukuzinza kwesizwe nokuzinza kwesiko ngithandile mayigcizelela ukuthi noma ngathi imithetho ithini kodwa akufanele yephuce isizwe amasiko aso ngoba amasiko esizweni ayimpilo amasiko esizweni angumthandazo njoba intombi bezilapha nengonyama nebutho bebese mthandazweni besizothatha unyaka nenkonzo engcwele enyangeni yamasiko okumnandi futhi ukuthi lenyanga amasiko kithi iyona nyanga kwakhothama ngayo ingonyama ushaka njengombumbo isizwe samaZulu futhi okumnandi ukuthi ingonyama ebusayo namhlanje yazalwa ngomhla ka23 ngokwesintu kwakuye kubukwe ukuthi uzalwe ngasiphi sehlakalo esikhona lokho kwakusho ukuthi kukhona ukubaluleka kwakho ukuzalwa nje kwayo ingonyama isiphumilisa kwadukuza kwasho into enkulu phela vele iphuma mhla ka23 iyolalela ngakhona ngakho ke ngicabanga ukuthi sinengonyama ebusiswe ngokuthi vele usuku uZulu lapha egubha khona umkhosi welembe ekhumbula ukubunjwa kwesizwe samaZulu nokukhothama kwesilo yona kuzobe kuhlangene nokugubha usuku lokuzalwa ngakho inhlahla nesibusiso ezenza amaZulu asikho singangalesi sokuba nengonyama lene sinayo namhlanje Sindazi mhlambe ngomsindazo nje kancane mhlambe uma ngahle asikhanyisele ngobuhlakani bakhe sibonile lapha emakhandlela amabili emele isilo kanye nendlunkulu kodwa kuthe makukhanyiswa leli elimele isilo lacisha waphinda futhi umfundisi esenza inkonzo walikhanyisa laphinde lacisha kodwa lendlovukazi lokho elikhanyile mhlambe ngathi uyibuka kanjani lolo daba inyosi yesilo ngingathi phela mina
ingonyama iye yabusa kwaphela okwayo ngomhla zili12 enyangeni yesithathu onyakeni. Kusho ukuthi ke umntana enkosi wathatha wayekukhanya emva kwayo. Bekufaneleke layo lokhelwe lithi malokhelwa lithatha imzuzwana licime ukuze kusale leli lo mntana enkosi phela okuyena